Abanye musuke umtshela umuntu ukuthi mina angiyona insanga ngisuke nje mhlasimbe kuyadlalwa. Uyabona mina angifuni ukuthi ungijwayele kabi mina ngoba nakho ubona ukuthi wena umuhle. Kodwa ke abantu abaningi abajwayele ukukhuluma leyo nto ilaba. Oh I'm sorry, I'm sorry. Awukwazi ukuthi ungabona indoda uyibona ukuthi yimbi yini kade usufuna ukuyenza kimi. Ufuna ukunginyonyobela ngobolo nganya. Cha. No. Enziwa leyo nto kimi. Ngiyakufisa kodwa mkhungulo undini lento usangathi ungayikhuluma face to face ukuze uyokhumbula usuku owazala ngalo. Tshena. Mina ngikubamba ngomakhamisa la esikhonkosini ngiyongena nawe ekhaya kini. Ngive ngikudedele khona. Abese ngicinga indlu engathi namathuluzi. Ngilanda i4 ngisuke ngithi imisi izandla zakho kanje zowu2. Ngigende nge4 ngishaya izicabake. Kuba ngathi lokuzana yini lokhu ikopi le reboost elishayiswe ikhumbi. Ngizola ngikushaya inyawo. Ungawazisha ukuvala isivalo. Ngizola nguyeke kanjalo. Nguyekisa ukuthi ujwayelana kabi. Angifuni ukujwa. Mina ngisho kuthiwa lo muntu wayekhona lo muntu obumba abantu ukuthi ngangiyomtshena ukuthi hey lalela wendoda noma indoda ngabe umfazi ngithi hey ungangibumbe mina ngibe muhle angihaleli nje ukuthi ngibe muhle. Ngisho kuthiwa kuyadayiswa lokho ukuthi uma ufuna ukuthenga ukuthi ube muhle ungaya lapha angihaleli kuba muhle mina. Angihaleli nje ukuthi ngibe muhle. Indaba zamatanyula nje leyo nto ngisebenza. Mina ngiright nje. Kuyafana ubuhle bakho loba busiza ngalutho ngoba unayo ngisho imizwa. Ingane yakuvakashela endlini lokuyifakela amamuvi angasile. Esikhundleni sokube yimuncu. Imizwa unayo iqedwe incinga. Mkhoco ndini. Kodwa uzobona mina ukuthi ngimuphi. Mina bambubu yilo njengoba ngibona ngiqothwe kanje. Mina kuyangisebenzela mina. Mina ngifika kanye mina endaweni ngifike u9 cha. Wena ufika u13 bekubuza bathi ubani nebhlue elikhulu namakafana. Usho ngezinzo amakhwapheni saza aba brown ngathi norok sathi shiswa ilanga. Namafinyile. Kodwa uzotshela mina ukuthi ngimuphi. Umtsinsiyo ngalikani. Uyanyanyisa. Mkhoco ndini. Anjwayele kabi mina uzongitshela ukuthi ngimuphi. Ungaze lapho lo uzothi ngimuphi. Kudayiswa phi? Khona lokho ukuthi sengazi ukuthiwa mhlasimbe nani ngihala ukuthi ngibe nje. Angijwayele kabi mina nendlebe engalingani. Mina ubhuxese wena mina manje umkhonto ngutshela. Ngishayisa uqhashe. Ngililekelele ngebhuzu ngishayile ongena phakathi komunye umuzi. Ngutshela ulimi lolu mina ulibamba ngeshifting ngulukhiphe kubuka umndeni wakho ulimi. Ngulixobe phansi ngebhuzu lamasosha. Ngulipitshize. Ngicela lapho ngulishisa. Ungaphindi ube nolimi ngoba ukwazi ukukhuluma. Ngutshela. Ikhala leli ngilihesha ngocelemba mina lo njengenike. Ngiliheshe kabi kusala ukuthi egengelezi ngibe ngiphisela ngetinazi phezulu uzwe ukuthi kumnandi kanjani ngoba ujwayelana kabi. Tshela. Ngubhoqoza ngesanda isimongo mina. Isikhathi eside. Ufuna ungijwayele kabi mina ngijwayelwa nje kabi mina uzongijwayela kabi kanti mhlasimbe nani. Mina niyajwayela umuntu manje imbone ngelela nisuke nitshela mhlasimbe hayi cha lona mhlasimbe akasile ubani yena. Uboshansa uze la eduze uzongishansa. Boshansa. Lapho uyobona khona kushaqasha i8 mina ngutshela. Iqhasha ihambe yohlala imali lokhuzana emakhathoneni la ukuvota. Ngutshela. Anasikhathi sokudla. Mina ngigwisa ubhuza amlandela kubuka abantu bakini ngugwisa wona. Amaganqala lawo 86. Ngugwinisa wona ubhuza amlandela. Uphuma uzophuma ngapha ezantsi. Kule mbobe wrong. Angijwayele kabi mina. Ngutshela. Ngishanse. Ngiyakwenyanya.